abamdinga inyanga egodla ikhwame namaphupho ekhove kwasondela eduze kwakho uphume semamathe kushaya mhlahle emoyeni abubhulela abalali bokhozi indaba zabo ngesabathi ilanga lihubha amazolo dumane yadume esizweni hlahla somhlebe unodela mzimba bheke phazona epandla hliziyo zamadoda ayibomvu khonje kwazi igazi idibanisele inyama kabe ikhala amanzi indaba zadi umndeni. Hello. Namhlanje besikhuluma ngokuchitheka kwesisu noma ngokukhishwa kwesisu. Mina no Harrison lana ku YouTube yami Dr. Khehlelezi bambe sabonga. Udaba bamkakela phengalele khona ubhukule wakhahlela kwi Real TV kukhanyelene ngozathu. This is Gagasi FM. My name is Dr. K. Hello. It is on Saturday, umhlaka 2 ku April. Yesterday was April Fool. Bagwenzeni, what did they do to you? Fast, quick in the But what did they do? Bazamile ukuphaza. Bathini? Bazamile usehlukanisa. Behluleka. Bahlulekile. Good. They've tried. Good. Unalokho nje bebeleke betshela abantu bethi Khehlelezi ushoni bafona abantu bekhala kithi ukhalelana. Oh, it's April Fool. So nje yeah. Nah man, it's good to have you. Ngiyakubona ugundile. Ama followers akhe sayibonile ikhathi yakho. Oh, izembe le. Yeah, bakayibona. Uproducer wamemelo uyibonile. Nangavala ubusi. Sizzling hot. Ngibona ama curls, ngibona glossy. Dr. K, soft one, soft life. Yes. Well, welcome to the third hour of the show, Mlaleli. You know that you can always be in touch with us on 0789342827, and of course it's 0861596596. Make sure you stick around, because in the next 10 minutes we're going to be dropping a topic here. If you're a woman, or even if it's and you're making babies, you absolutely want to listen in, because Dr. Khehlelezi is here to help you. But before we do that, let me give you this one. It's called I Want to Know What Love Is. Shout out to Mariah Carey for putting it together. Nicole Esselin singing up with Tyler ICU. It's called Emoyeni, right here on Gagasi FM, South Africa's #1 commercial regional radio station. Of course, sesifikeleke kulelo hour la ngijoinwa khona indumandumane madume ezizweni. Ngibona? Duma ezizweni. Harrison Mkhize. Of course. Ngiyabona ukuthi sengiyangena kancane kancane. Yes, Harrison Mkhize. I even know your surname. Yes. Harrison. My name is Harrison Mkhize. Last night you had a successful gig. Yes, I did. Yes. It was my very first concert. Abantu wonke umuntu ube happy. Bebe happy? Wonke umuntu ube happy. Oh, ngithe mangibuza leyo nto bahleke studio, and I was like, bahlekani, because I wanted to know. To know if the people were happy. Yes, because ngenze ukuthi bafikile bakubuka nje be-expect to Dr. Khehlelezi. No. But Dr. Khehlelezi afikanga. No, those ones were there for Harrison. Fortunately bengamenywanga mina nami ngizoyenza yami gig. Ungangimema? Bese ngimema u-Undertaker because uyena ngimthandayo. Athi ngizokubema ubathule bonke bathi baqhalaza. Undertaker. Doc, you know, abantu sebeyazi ukuthi I'm always in the show with you, and I actually received a DM from a particular lady, quite a sensitive story. Usisi uma ixoxa indaba yakhe, she says wayethwele and akazange bambe, basically. Wayethwele? She was pregnant, and obviously she lost the baby somehow, somewhere. And manje, she's a bit worried ukuthi I've lost this baby. Surely kumele ngenze into njengokugeza, because ngingase ngilandelwe izinto ezithize, you know what I mean, especially ngokwesintu. And she said angimubuzele ukuthi doc, yiziphi izinto ekumele azenze. So I said to her, I'm going to ask it on air, but before I do that, maybe let's take it to you, Mlaleli, ukuthi do you think ukuthi uma kuwukuthi something happens to ingane eseswini sakho, do you think ukuthi leyo nto iyakwazi ukuthi imise impilo yakho, or kanye ikubangela izinto ezinjengamabhadi, or uthola ukuthi izinto zakho sezovele ibhedeke because wena usuphumelwe isisu, or even mhlambe kuukuthi usikhiphile? Do you think that could affect impilo yakho? Hit us up on 078-934-2827. Otherwise, you can call us on 0861 596 596. Kumbule ukuthi Dr. Khehlelezi is in the building and is going to be giving us insight ngokwesintu.
Kaylee Amari coming through with one called Baby Blue. Right before that, I had an experience. DJ Ganyanya Nomcebo Bathi Jabulile khona la on Gagasi FM, South Africa's #1 commercial regional radio station. Kumbule ukuthi ngihleli no Dr. Khehlelezi in the building. Dr. Khehlelezi. Shame. Lo sisu senda this message. The message uthi she's lonely. She's lonely. Unfortunately, my sister can't help you because I don't even understand the word lonely. If I can understand the word, then I'll take it from there. But let's hope ngizoyenza proper research, then if I understand the word ngizobe sengiyabuyela kuwena. But bathi umzwandile okushayo ngazi umzwandile wapi loyo ahambe kawudlala nabanye suku. Yes, sure, umzwandile uhamba uyodlala nezinye ingane, but also outside of that, man, there's a voice note here that speaks directly to lento njana esikhuluma ngayo. Maybe let's play it sibone ukuthi izinto ihamba kanjani. Awona izina veza manje ngikhabaze asibonge sibingelele phezena kuDokotela Njomanjomani veza asibingelele kuDokotela veza ebizelezini bezinkinga ngempela bedlona bethi abone yanto bezi inkinga yayivala izinto zakho beziba mnyama ngempela kufanele bese ukuthi umuntu bezalo kuze beza agezwe nje bese kufanele ukuthi kuziqhanjwe ishingane igama bese ibuye igama yenze into zayo bese uthole indlela bese ngoba isikhathi bese uzothi mhlambe ingane yakhala bese idukile bese ayikudla lapho bese khona ngathi ayinakiwe izingane zazo ziyaphila phela bese iyafaka emoyeni usho leyo okay uzamani lo wanke shithu wasemandulo ko 1 Yo, what a hectic one there, Dr. K. Uyamuzwa umjito uthini? Yeah, ngathi impela naye bebusy. Yeah, ukhathele lo bhuti kakhulu. Bathi ngiyamuzwa mina ngisanakile into ayikhuluma senginaka ivoice uthi ukhathele lo mjito kabazela. Ushana ngeyithakazelo. Futhi sikuzwile mfowethu. And have a great day and God bless you. And God yes, yeah, yonke soyisho nje ukuthi yonke into efunayo kulungele yabo. Yeah. Yaqonda la way? Yeah, I see it exactly. Okay, let's do this. Let's play you some more music. We'll be back in the next 10 minutes, of course, to take your calls on 0861596596. Ukhumbuleke mlaleli ukuthi especially it would be quite interesting to get through to the women and to understand ukuthi, do you think that as a woman once you lose ingane mhlambe misasesiswini ukuthi can that momela you amanzi amnyama, and of course what are the things that you must do so that those type of things don't happen? To the rain, still hanging out no Harrison and Mkiza Ganyaganya, no Dr. Khehlelezi khona la Gagasi FM, South Africa's #1 commercial regional radio station. We've got a caller on the line. Welcome to Gagasi FM, Mama Kunjani. Sawubona mama. Welcome to Gagasi FM. Kunjani. Are you with us? Welcome to Gagasi FM. Welcome to Gagasi FM. Kunjani. Siyaphila mfethu. I think you want to contribute to the topic. Yebo baba usungenele Gagasini. Sikhuluma la ngokuthi ingabe ukuthi uma umuntu wesifazane uphumelo iSisu kuyam affecta yini empilweni yakhe. What are your opinions around that? Dr. Khehlelezi is listening in to guide us uma ngokuthi siyaphuma emqini. Welcome to Gagasi FM. Kunjani? Siyaphila. Macela sihlale phezulu kodaba. Dr. Khehlelezi is listening in. Siswami umuhle kunjani? Yebo. Silalele sisi. Silandele content my sister. Welcome to Gagasi FM. Kunjani? Siyaphila mfethu sikhuluma la ngokuthi uma kuukuthi umuntu wesifazane uphumyelwe iSisu ulahlekelwe ingane ngalesikhathi sasesiswini, does that affect her life? What are your opinions around that? Dr. Khehlelezi is here to help us.
Oh, okay. Khumbula ke mlaleli ukuthi the number in which you can send us your voice notes on is 0789342827 on WhatsApp, and we still have some more music coming up your way. Wale teaming up with Jeremiah on that one. It's called No Chill Khehlelezi On Gagasi FM, South Africa's #1 commercial regional radio station. So hanging out with Dr. Khehlelezi. Mama, welcome on air. Kunjani? Siyaphila nathi. Siyacela mama ukuthi usixoxele istory sakho Dr. Khehlelezi ulalela. So ngibona ingozi eyenzeka kuyena empilweni njalo ngidumela imoto sicela imoto sekuzobathatha ngidumela kodwa sinde ngidokotela ngamarumors abantu manje abajwayele nale ntombazane ukuthi le ntombazane sikhiphe izisu kodwa wakabizi so ngiyafisa ukwazi ukuthi indodana yami ngiyisa kanjani-ke manje ngoba akukho okushiwo yiyona indodana nayo intombazane ithi ngempela iyenze lento eyenzile khiphe izisu sizindodana yami manje. Okay mama, uthi ubhuti umfana wakho usegingqene imoto kayi2. Yeah. Okay, asibeke kanje mama. Siphinde silikhuluma iqiniso. Singasheshini siye ku-conclusion whereby siblame usisi. Sure. Ngokuginqika kweimoto kantodana wakho. Fair. Asibhekelane ekuthenini yini edala ukuthi undodana ginqwe yimoto. Kungenzeka ukuthi it's a reckless driving. Fair. Kungenzeka ukuthi udriver ephuzile makuthi uyaphuza. Kungenzeka ukuthi negligence yakhe naye. Yenza lonto. So before siyo blame relationship yabo, asikubheke kuqala ukuthi yini ekhoza ingozi zeimoto, because bayathanda abantu ukukhuluma bengenelele othandweni labantu ababili. Uthola ukuthi bazoba blame kanti inkingi ino driver. Sure. Udriver uyena ongakwazi ukushayela. Siphinde sibuyeleke mama, sengiyashintsha manje, sengingena bengikunika i-comment ngokwenyama. Sengikunika i-comment manje ngokukamoya spiritually la umoya ongcwele usukhuluma khona. The problem mama ngengozi zemoto ezilandela ibhuti ingoba back masibuyele emva 1987 kukhona into eyenzeka ekhaya komalume wakho 1987 uthi umoya ongcwele kwakumhla ka21 kuJuly. Ukhona umuntu ekhaya kini mama owadlula kabi, wadlula ngengozi noma wadlula ngesikhali. Manje uma ngilandela la ngibona lento ibuya kwindodana. Uthi umoya ongcwele lo mntwana kwakungafanele na umthole, kwakufanele ukuthi mawukhulele umthole ngeoperation ngoba kunesefungo esasikhona sokuthi wena abantwana babafana ungabatholi. Uma ngilandela manje ngibheka kakhulu ngiyobheka i-relationship yomfana wakho le ekuhluphayo othi wena worried ngayo. Uthi uNkulunkulu kimi cha, okokuqala usisa thandana nayo ube ne-miscarriage of which kube nesiso esaphuma ngephutha noma ngemistake la angarealizanga khona usisi ukuthi kwaphuma. Ebese ethi umoya ongcwele bekufanele simgeze lo sisi, masimgeza bese sigeza nalo bhuti ngoba kwayena lo bhuti asimiyeke usisi manje sibheke ugirlfriend osesayidini. Ugirlfriend osesayidini owakhipha iSisu ngereason noma ngenhloso. Uma sibheke lo athandana naye asisuke singamblame siyofuna omunye futhi osesayidini. That is why lo bhuti elandelwa nayizitha ngoba umntana kuvukelwa nabantu bese ngathi ngisho nokusebenza uyogcina engasakuthanda iSisu. Ungizwe kahle mama? Yebo ngikahle. No osisi okwasisi ngempela nesimanje semthetho ngokhona la endlini waseLimpopo. Lo asipite naye angmazi ngobuso bakhe. Nakho ke ngizamukela lapho ukuthi lo ongo ayikho inkinga etheni kwaba nemiscarriage mistake bese kuthi lo ukhwapha simbize ngeroll on. Lo roll on kunento akayenza on a purposely noma wayenza lento ngamasibom. That is why bengifuna ukuhlukanisela lapho ngiqale ngikunika ama comment bese sibuyele emva 1987 mama. Angazi ukuthi ubani wayishona ekhaya kini kodwa wadlula kabi, edlula ngengozi noma edlula ngesikhali. Angazi kanjalo ukuthi lento izohlupha undodana wakho asilungiseni. Yebo futhi omncane wafana umuntu efasini. Ngiyabonga kakhulu mama, bengifuna ukuhlukanisela ngikukhombisa ukuthi igama lami ngoBarnabas sengizobizwa ngomkhulu omuhle manje. Awumeke doc maybe ngicela ungibize ngomkhulu omuhle. Mkhulu omuhle. Yeah.
Asenzeni kanjena ke. Doctor, let me confirm this. So it is the side chick that is causing the problem, not the main chick. Not the main one. Sure, main not chicks the are main doing together khona la on Gagasi FM ukukhumbula ukuthi sihleli la no Dr. Khehlelezi. Dr. K, maybe asiqale sithi uthe umkhulu omuhle. Ya mkhulu omuhle. Oh, umkhulu omuhle. Yes. Umuhlezi. Wasunqoma ngaka manje. Awubaji ngaksetha. Who's the producer? Maybe let's start here. Ukuthi there's obviously a big difference between umuntu ophuphumelwe iSisu nomuntu okhiphe iSisu. Yes. Maybe how does Dr. Khehlelezi help these two different people? Right, quick one. Sizoyichaza nje 30 seconds. Umuntu makuthiwa lo uphuphumelwe iSisu. Ngesilungu sithi kube miscarriage. Sure. Right, bese siba nomuntu oskhiphile. Abakhiphi bezisu. Lo muntu abortile. Sure. That was an abortion. Yeah. Umuntu nalapha futhi kuyahlukana mase simgeza. Ochithekelwe. Siye simenzele into oqala sithi siyaqamba igama. Uma siqamba igama because that was mistake. Then bese siba nalona oskhiphile. Lo oskhiphile mele siqale simenzele ngisho nembuzi yokushweleza. Siyoshweleza edalweni ngoba lo muntu usuke ngasamukelekile ekhaya noma kuthiwa wenza ini izinto zakhe azimukelekile because ukhiphe iSisu idlozi liyamneglect liyamphika ngoba uyenzile lento purposely. But mfowethu ake ngithi going forward ukuthi sichaze kahle umuntu wazi ukuthi ufuna ukufunda ini akasilandele laphana emakhasini wethu okuxhumana either WhatsApp or Facebook. And of course Tina Sobesi Konala next week to do the same thing. Not even next week, tomorrow. Tomorrow. We're coming back tomorrow. Mlaleli, make sure that you tune in because Dr. Khehlelezi is going to. And then on the 9th of April, ngizomarispect labana City Hall go 7 excel kuzokuyotintamba abasilandele ku www.drkayonline.co.za www.drkonline.co.za inamba yami ka WhatsApp number I'm WhatsApp 071 130 7808.